Okay, kushone umuntu kini eyisiboshwa efaka ozankosi wangcwatshwa nabo. Senifuna ukumenzela umcimbi ke manje. Noma kushone udutshelwa amaphoyisa umuntu obefunakala. Ngokona kwakhe azafika amaphoyisa amfaka ozankosi. Mhlawumbe uthi ngisho emngcwabeni wakhe kuyobe kukhona namaphoyisa. Ikhona into kanjalo enzakalayo. Kuya ngohlobo lomuntu uthi ubedingakala kangakanani. Lukhona uhlobo labantu abanjalo. Okanye kwafihla umuntu wayeboshwe phambilini wagcina ngalezi akhathi zobandlulu wagcina mhlawumbe eboshwe efaka ozankosi umkhulu weni. Senifuna ukumenzela umcimbi ke manje. Nawo amaphoyisa ashadlula nanka. Bomthetho engikhuluma ngabo. Yabo? Na. Okay ke. Senifuna ukumenzela something ke manje lo muntu. Angeke niqhamuke nimenzele inkomo umcimbi wakhe umcimbi wakhe noma kuthiwa wani engakaze wenze lo mcimbi ukuthi ukhisho ozankosi ekhaya. Angikuphinde. Angeke nenze umcimbi womuntu ningakaze nimenzele ukuthi nimkhiphe ozankosi ekhaya. Ngoba lo muntu uzothi umevuka phakathi kwekhaya avuke nozankosi nejele. Ingakho abanye abantu behleze beboshwa kangaka. Ngizongalichaza ijele ukuthi ligezwa kanjani ngokwehlukana ngoba abantu babona beboshwa ukuthi umuntu useboshwa kabini noma kathathu. Ethi ngaboshwa ngabe ngaligeza kufanele wabe wageza yena. Wathi anyakeza ngigeza ijele kwaphela kanjalo. And ngeke ngichaze ngoba abantu abafuna ukuzwa balalela ngokuphendula. Ingakho nje ngiyonikeza abantu ngiyochazela abantu vese abadingayo usizo njengabantu abasendaweni yakhona ababoshwe abafuna ukuphuma. Hayi ngabe ngichazela wonke umuntu abafuna ukuzwa. Kule jele impela ngizoyihoda ngibambe impela ngamabomu. Hleze bengicela. Okay, ngidlule lapho. Angeke wenze umcimbi womuntu ongazanga enzele ukususa ozankosi. Bafowethu, le nkulumo engikhulumayo yokuthi umuntu mangabe ukuthi uyimpohlwa noma uyintombi engagananga akenzelwa umcimbi. Akusiyona yangakithi, akuyona yomakhelwane, akuyona endawo, akuyona futhi yangakini. Usikompilo lokuthi umuntu ongaganwanga awukho umcimbi ngoba yayithi indaba impohlwa wayephuma ngisho efakwe ihleze ezingqeni esingenazo isiqiniseko sokuthi ngoba wayekuthiwa kwayengaphumi eminyango ngempela kwakudilizwa indlu ngempelani kodwa uma silandela umlando uthi impohlwa yayifakwa ihleze ezingqeni asinaso isiqiniseko ukuthi isisho noma yini elento iveza ukuthi akanasabelo umuntu ongaganwanga. Umcimbi engikhuluma ngala eyinkomo imicimbi emikhulu. Awukho umcimbi ongakhunjulwa ingane na 12 years. Awukho umcimbi ongakhunjulwa ingane wenkomo ena 2 years. Awukho umcimbi ongakhunjulwa ingane eyaphuphuma ngenkomo. Ingakho ngithi mina akuphoqi leyo mcimbi ngabenza obakhumbula obenzela yona yenkomo. Amingalonga ngabenzela yona kodwa hayi ngenkomo. Uma ukuthi kufisa ngabe ubenzela ngenkomo kungabe ngaphoqi. Akusiwona umkhuba lo ngokhulumayo usikompilo. Ntombazana engagananga nizoyenzela inkomo yani. Eyokwenza ngiyathi bazala omama bangagananga simaningi and akaze ngisho ukuthi mina ngiperfect. Akaze ngisho ukuthi ngimsulwa. Abantu balalela ngokuphendula hayi ngokuzwa. Awukho umcimbi ozohlabela inkomo umuntu engagananga owengaganwanga. Ngaphandle kwesilisa nezihlangu sakhe kuphela ubefazana awukho. Ungabe wenza ke munamandla ngoba uyithandela akuphoqi. Ngakho uma ngabe unamandla wena ekuphoqa ukuthi ungakwazi ukubulala inkomo ubulala uma wakho. Ayilona usiko lonto yazenzela nje ekhaya ngoba umkhuba walelo khaya elenzela wona ngoba akagananga washona ngagananga ayilona usiko lolompilo cha. Niyazenza ke mawuthi baba wakho washona ngagananga uyathanda ukumenzela inkomo nje uyambulala ngenkomo akulona usiko lo niyazenzela nje kuleyo family lo mndeni ngoba nithandela akuphoqi. La ngikhuluma ngesintu ukuthi kuphoqa ini imiphi imicimbi ephoqayo. Ilo wabantu abasinisene okuzoba isidwaba kwefazane kuphinde kube ukubuyiswa kwesilisa kube ihlangu kuphinde kube ukubuyiswa kodwa mangabe kuukuthi akaganwanga kuzenzela ihlangu sakhe kuphela kugcine lapho kuma nje lapho akuqhubeki. Ayikho ke ingane ngiyabeza abanye bakhuluma amanono ku inbox bathi manje lezi ingane ngamanono nani ayikho inkomo ezobisela lezo ingane ngishaye ukuthi azini ngamanono noma sinjani. Ngikhuluma ngemicimbi yeinkomo ingakho ngithi mina ungazenza ukumkhumbula amingalo ungawenza lo mcimbi kumkhumbula mhlawumbe ebala njengeinkungu njengani nakhona engaphoqi kodwa ungayenza. Ayikho esitini ngoba kusuke ukuthi umuntu engeke unezingane engeke ingane zakhe ziyamkhumbula akulona icala lelo kodwa akuphoqi. So ke uma ngabe ufuna na amaphoyisa ebuya uma ngabe ufuna ukwenzela umcimbi womuntu owashona eboshiwe suse nje ozankosi iqala before
kube khona okwenzayo. Ngimlapho nje bese ngithi angiqinisekise lena ke ekade ngiyikhuluma ebahluphayo abantu engibona ukuthi abanyakazisa abanye babo. Abekho awukho umcimbi angeke uqhamuke wakhe ikhaya ungacentanga ukuze kulungiswe ikhaya kahle. Thola ifoundation, lungisa kahle ucente kube nefoundation bese kuyima ubeka indonga kwakhiwa umuzi. Kanjalo ke nomcimbi womuntu othothi mhlawumbe wayeshone ngesikhathi esidala sokhokho ngobandlululo eboshiwe ngozankosi, ngeke ngiqhamuke nithi nimenzele umcimbi okanye nenzani. Nizovusa ijele ekhaya, lisazovuka ijele liphile ekhaya. Kuleli page akuyona icontent futhi leyo yokudlala. Cha. Into ya reality le, into engayona yamanga. Unelungelo lokuscroll, nelungelo lokublocker, kusala abantu abafuna ukufunda, ayikabi. Ngiyabonga ngethuba ingane zakwethu.